inkosi. Ngabingelela ubaba, ngibingelela uma igameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Ngibingelele ubaba umfundisi uSithole nomama umfundisi uSithole, ibranch yonke yaseBhamshela, befundisi bonke, omama befundisi, obaba, omama, abantu abasha, abantwana abancane. Ngiyangibingelela igameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. MaMthalane wakwaZondi, ngingaphansi kobuholi bebandla laseNtabeni yendlu kaJehova yabonelelo. Ubaba umpostoli uNtsibande nomama umpostoli egameni likaJesu esebranchini esemafakatini. Amen. Ngiyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ukuthi angiphe nami leli thuba. Angifanele noba kumnikazi ngiyaqala nje ukuthi ngibe la eBhamshela, kodwa kakhulu ngibonga ithuba lokuzohlangana nabazalwane egameni likaJesu. Amen. Ukuvuka enhlizweni yami noma izwi elivuka kimi litholakala ku-Exodus chapter 34. Sizwi lenkosi iqaphelani ukwenza konke enginyala ngako namuhla. Amen. Sikule ndawo bazalwane siyayalwa. Uthi ubaba umpostoli khona namhlanje simasilifunda izwi lenkosi siyazikhethela la sithanda khona kuze kufike la khona sesikwasho kwabaseKorinte. Kodwa uthi uNkulunkulu uqaphelani ukwenza konke enginyala ngako namuhla. Uthi mawuqhubeka evesini elilandelayo usixwayani ukuba ningasenzi sivumelwane nabantu bakulelizwe enginisa kuwo egameni likaJesu. Amen. Kunezinto bazalwane eziningi esiyalwa ngazo. Okunye singaze sithathe njenganento encane kanti ngokungaqapheli sekungasusa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Kahle kahle bazalwana ngisho ukuthi iqaphelani kodwa ngithi siqapheleni sonke. Ngizibala nami ukuthi sesilulekiwe njengalokhu siqaphelisa ukuthi simele ukuthi sibe njani ukuze sifaneleke ukuthi sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Simelwe ukuqaphela. Incwadi kaJohane chapter 17 uma uJesu ekhulekela abafundi bakhe esibala nathi singikhulekela laba ongiphile bona nalabo sazongipha bona. Usingikhulekela ukuthi ubagcine bekulo izwe, ayi ukuthi ubasuse ezweni kodwa babe sezweni kodwa bangakwenza okwenziwa yizwe ngoba banxiseliwe ukuthi bagcinwe besezweni kodwa bagcine bengebona abelizwe. Ekseni noma emini kusangithi bazalwana sihambeni ngokuqaphela nokuxwaya, singasenzi sivumelwane nabantu bezwe sihleli kubo ngoba bona bahamba ngokutamaza kodwa thina sibona balelizwe simele ukuqaphela senze kumbuso kaNkulunkulu, umbuso esibizelwe kuwo. Iyayingihluphe njalo indaba yokukholwa enhlizweni yami ngithi Nkosi ingoba nganginjani, ingoba ngangenzeni, ingoba kuyini engcono engayenza. Kunabantu abangaliqondi bazalwane ivangeli lensindiso hayi ngoba bezenzisa kodwa ngoba lifihlakele licashile kubo. Kodwa thina uNkulunkulu senzele umusa ukuthi siqonde ukuthi yini insindiso. Uma sesifikile singawenzi ize umusa kaNkulunkulu. Ilo mkhuleko esikhuleka njalo simnxusa uNkulunkulu ukuthi Nkosi ususenzelile lo musa ukuthi siqonde abangakuqondile. Ngivamile ukuthi ngikwenze kube isibopho empilweni yami ukuthi lingashoni ilanga engekho umuntu engingamtshelanga ngoJesu. Ziningi impendulo bazalwane engizizwayo, ezinye zangithuthumelisa ukuthi kanti kuhlwe kangaka ebantwini. Ingakho enhlizweni yami ke kugcwala ukuthi asixwaye siqaphele ngoba senze umusa wokuqonda izinto abantu abangaziqondi hayi ngoba bezenzisa egameni likaJesu. Uma abantu bazi noma ungazi ungayithinta indaba yabalele uma uvangela umuntu kodwa sekeke kwafika la khona ngizwe umuntu ethi ngisho iBhayibheli esilifundayo libhalwe amadlozi ngoba sebalala. Ukungaqondi bazalwane kodwa thina ngoba sekukhona ukukhanya osekuvelile emehlweni ethu. Ngithi uma ngibheka la ngivela khona la ebese ngithi ngiyakholwa ngisindisiwe. Uma ngifika kule ndawo kuyima ngibona ukuthi bengingakenzi lutho ebese ngithi Nkosi nalapho
kwangawona amandla ami. Ngamanye amazwi bazalwane, kufanele sidlule kule njabulo. Ikhona injabulo ethi ubaba wethu umbulelwe izwi, kodwa simele ukuhamba sidlule kuleyo njabulo, kodwa bese sisifunela uNkulunkulu, bese sifuna ukubamba izwi eliphilayo nelenza umsebenzi. uJesu Kristu inkosi.